Luningi uhlobo lwabefundisi. Uma kukhulunywa ngabefundisi, akukhulunywa ngomuntu oyedwa, kukhulunywa ngabantu abaningi abangafani, abantu abangashumayeli ukufana, abantu abangagcoki ukufana, abantu abangaliholi ibandla ngokufana, omunye ushadile, omunye akashadanga, kodwa abafundisi. Baningi abafundisi, ziningi inhlobo zabefundisi. Kodwa ke inhlobo yomfundisi kumele ungabi yiyo ukuba umfundisi othengekako. Once waba umfundisi othengekako, you are going to change the message uNkulunkulu akuphathise yona. Once wathengeka, uyasuka in the line or the purpose of your calling because uthengekile. Uma ke umfundisi ekhishwa kwi-line lwe-calling noma lwe-purpose, akakhishwa ke simple, kodwa ukhishwa ngemali. Abefundisi elayinini lokwenza izinto ezikaNkulunkulu, izinto ezingcwele, abakhishwa into ezinkulu kodwa imali. Imali yakhona ukuthenga abefundisi. Imali yakhona ukumenza umfundisi ayishintshe imessage. Liyaguquka nje igama lesono, lingasabi isono because umfundisi has been bought. Kungakho noma ungenza into wrong kodwa uma you are the one oqine kahle financially, kuba ngathi mani lo kwakho ku right ke yiko ku right because you are being bought. So ziningi inhlobo zabefundisi. Baningi abafundisi abafani, abanye bakhala ngabafundisi abadla imali, kodwa abanye abayidli, abanye bayidla. That's not the case. Kodwa abafundisi abafani. Kodwa ungabi lo yamfundisi othengiwe, othengekako. Once wathengeka, you are going to lose the purpose why you are being called a pastor, why you are being called a man of God. So that's why you need to be strong in everything you are doing into your finances as a man of God. Ukuthi there's no price that the devil is going to buy you so that you can change the message. The message must stand no matter what. No matter what. Mana.